Eyo, it's a girl chichi bengithi nangazi guys mayisize nenye guys zokhala zamporoma ziyabuya sisibheke ukuthi labantwana vele bakhala ngani basiphatheleni yabo bangene intwana yami babuza. Okay guys, mayisibe episode 2 skip imfihlo bafethu. So like guys, le episode manje guys ngifuna ukuthi kwenzakala. Nami yangisinda. Yakusinda ne. Wathi ngishaya intro zoba right. Ngena ntana. Bafethu this boy Blackest 2.0 all the way from Calfontaine next station 2. Eyo nani niyazi ukuthi ngihamba nabantu abayi2 positive ngefone issue. Okay guys, episode namhlanje bafethu ngiphethe umjita uthi uyakhala ufuna ukuncede something ngithola. So athi ngibiza umjita fast siyenze lento lentwana. Okay guys, ngathi bakhohle something dog. In Like, share, comment, do the most, subscribe guys. Yeah, kanjalo. Niyaza ngithi kanjalo. Mntwana zwakala. Awumfaki ngeke la. Yeah. Ekudi. So yeah. Uhlala vapha. Lomala. Ikuse kambani nje yami? Mnandi da. Nami mnandi Yazi. Yacava nje yami. So awuthami kule show le ndiza skip imfihlo. Yeah. Ngithola. So lana awuthami uthi ufuna uconfess ukuthi kwenzakalana nje. Ufuna ukuconfess noma ngiyasho ukuthi kuvayini. Uyafana into eyi. Into eyi. Afile ngingazi because nginokuba slow mangithanda. Slow? Sibuyele back to business. Okay, fair nje ambona igama lakho fair. Mina ngu-X2. X2. Yeah. X2 afile mina nguBlackest nje yami ngithola. Awize. So awuthami asingene endabeni fair singazakhuluma isibhayo because isikhathi. So awuthami ukhala ngani? Ngikhala ngomjito ngishayele happy mfethu. Ndo umjito ukuthi manje ngibloma naye. Ungishayile happy. So manje unubhemi happy. Uyazi uyaqhuma. Siyabakhapha. So manje proud. Happy. Okay, so manje ufuna ukunceda. Yeah. Okay, mina awuthami uzokumuntu right ne. Zokunceda and vele abantu ngiyabanceda feel awuthami. Yeah. So awuthakhona ikhona feel la ngisho. Ikhona. Ungasabi umtshela ukuthi umhlabeli happy. Lasabonakala abantu abamnyama bayatshontsha ngisho angugweri. Nami ngimnyama ngisho. Abantu abamnyama bayatshontsha. So awuthami ayihluphi. Awuthi ngibiza untwana. Awizi. Ngamara feel ngizokubiza ne. Afike. Yeah. Ungaringi next wena uthule lapho. Zwakala ntwana. Ngizokubiza kule. Zwakala. Ngasabi hlala phansi. Ekuse khamba locala. Mnandi. Next wena. Ngimnandi njami igama la nguBlackest nje yami ngithola. Sure. So manje awuthami yamcava untwana ngisho. Ngiyamke. So untwana ungitshelile ukuthi nabangani untwana uyakhala mfethu. Khala ngani ntwana yami? Mfethu ngikhala ngale happy mfethu uyishayile mfethu. Not like ngihlawile le happy ntwana. Since ngikutshela ukuthi ngiyophuma nabo store ngithola izinto esizo. Kwenzakaleni? Isho labo store banginokhile macala. Maye banginothi ihappy yami and uyicobe mfethu eroomini mfethu ngingekho. Mawungelanga zange ube nento ukuthi maye uzongitext afile ungitshela ukuthi mfethu ngicove ihappy. Khuluma mfethu wabona manje umuntu ukuthula kanje mina. Maka macala dide ngibe sishaya endlini grand siringile sithu ngithola maye ngilethela ama camera izinto esizo sithini kanti. Phela ngiyabona ukuthi mfethu wena ihappy yami awuzimiselanga uyilethe. Bani labantwana bathi bazongikhafiza yakhe ngithola ngisamele bona. Bathi bazokhafa. Uyamuzwa uthini manje? Ngakhuza mfethu ngokucoba abantwana basembuja mfethu. Awuthami akhuza. Untwana ufuna ihappy. Into zedosi wena macala ungena happy. Ngena happy. Mina untwana ne ungena ukuthi wena ufuna ihappy yami. And ufuna unceda untwana athula into yakhe back. Ihappy yakabhani uthi yakho ungena happy macala. Utshontshela ihappy. Shoot yakho ukuthi utshontshela ihappy. Because la mangikhumbula dilaso nabo iphika ukuthi wena uyishayanga yami. Wophika. Maye usuza vele. Sayifuna nehappy uthami uzoyikhipha lehappy. Ufuna ubhama wena ungena untwana. Angibiza ngomacala bona kule njami. Kule vele ungambiza ngontwana because wena uyamfuna. Dala kuthutha untwana siphile sonke sikhule sonke macala. Masiphile sonke kamele wena ushaya ihappy yami wena. Ngithi ngizoyibuyisa ihappy yakho kanti senjani mawathatha. Since uyishaya nini last day nama usayibuyisa. Sifuna ihappy nje yami. Dala umntwana story siwana uthami ngikhathe. Uthina uthami? Mina ihappy nginayo. Ihappy la unayo. Ngiyangitshela wena plan baba. Wenza iplan kanjani anginazaka bafiti. So manje nawe yazi umahlalela sikhule sonke sizama sonke maye mangitshela ukuthi maye mawutshontsha file uphumile umahlalela wathi ngizoba isigebengu. Wamtshontshele happy. Angitshontsha. Wenzeni?
basi ringile ngalindawo maye company Dala siringe last of last day uthi mfethu ngizoyiletha lapho ungijikaji umuntu akudala mfethu ya last of okay last day awuthami mfede nepheka mina angizange la ngizokhona ukuthi ihappy nedog umntwana ufuna ihappy ngoba thathe something la njaya uzokhona ubisa happy bamba uzothathana umntwana at na ngifuna next yakhe ngifuna apply pheka angithi uthi uma uyihappy la kanayo uzosihlanganisa imali 1.8 ibhale zaka ibhaya mara moyitshontshe meke kwibhaya happy la ngisho phela this week isitokufisa birthday amacala mele ngibhaye mina ngingena my must birthday mele birthday phezulu happy yami ya umntwana ufuna ihappy sibani zizame uzotha phela ngiyakubona mina kuma Insta wena yazikapa wena unento kuzamula wena unimali ngobhara nawe yazi ngiphila ngokuboleka kanti yini manje phila ngokuboleka mawuboleka mina ngingena vami waboleka impahla hayi not zonke izinye zami sifuna ihappy nje yami sifuna ihappy la phela awuthami if le happy will keep ne thina sothatha something kuwe niye phela mawuthi ngeke yahala yalo macala njalo mangifuna ukuthi phela umacala fandakhe mina ngifuna into yami mfethu into angafuni kanti siringe kanjani nangithinza ukuganga into yakho masilva waza masilva akuzoshintsha ikhala nje masilva macala ubani akwazi ukufaka amasilva masilva mara uhluka i1.8 ka 1.8 ka uthini simasilva macala unkeni nokunkeni songibiza masilva awuthami ihappy sifuna ihappy la ne wena wathi utshula umntwana ukuthi ini uzombona what the 50 ya ngizombona umntwana akangeni ndawo hlangana ndawo kuma 50 wakhe umntwana lo angeni angidwazi umntwana komela atholeni into yakhe nakhona umntwana yophethu uchera ukuthi maya kagibizi usho wena ulala nawe wena uphila nami wena phela wena bongicomplainela wena utele umntwana lo ngiyambheja mina kangibizi maye so now wathama so keeping phihlo lami maye kamele ngenzeni yafika because mine ngizozikhipha imfihlo because uyobheja ngemali ukuthi maybe kumele ukuthi umbhadale happy yami andisifuni mina mangikhuluma grand one mina nobhazone grand uthi happy yakhe ngizomgala abantwana base Captain Park since bavaya ngijwela nkeni babloma va labantwana ngihlangana nabo kumafizana baletha abantwana base Captain Park yinama abantwana basemvumo mafizana yabona mafizana uthila ukuthi umntwana ufale Captain Park Facebook macala kanti nawe ngathi ikeja sobambela ferran ikeja mina awuthami uyabona la uyalakha nginceda wena la uyalakha ulakhani ayinkinga yayicabi yadelela le manje uyahleka wena uzohlekisa la asikisa awuthami nginceda wena kodwa uzongilakha awuthami ngibiza ngama wife ngawazi ne ngibiza ngama wife ngawazi asifuni happy la awuthalo ngani nami awuthonga yimi uyobizwa ngayimi la nopha silwa nawe enhle kasibi sifuni happy la siyalwa kawo ngitho ungalwi man relax ngeta wena kawo nakhona bhali 1.8 musihlanganise sonke sihlanganise sonke baba singangena namayi ku app ubonisa ukuthi ubambe kakhipha izaka yonke futhi ngiyibhayile lapho ngiyi1 kanti ngokulasanga bhali ngilasile emalini wena iclip macha ungathi umahlelo ungangilasa wena ulasa kanjani ngiphandle mangomahlelele mina kancane 1.8 ukhipha emalini ngo1.8 wena uthi ngikhiphe 8 clip macha ukhiphe 8 clip wena umahlelo uyithatha 8 clip uma siyayiphika indaba mokuthi ngiyayiphika kawo athami sifuna imali la sifuna imali or uskaye happy na kwamele uze ne plan uze ngisifazi ngaphathanga khetho ngoda baba sifuna imali noma ukhiphe happy baba uthi ufuna umntwana komba ukuthi uzokhipha ne happy manje makangikhombe feed sigcwala ngayo feed makangikhombe umlethatha ikepisi ndiladura le kepisi angizolenzani ikepisi uyathengisa ngithengisa ikepisi uyabona nalo ukuthi simuhlebo macala mina nobhasi ngegrand maye wena mawuzingena ngazi ungenani ungena ukuthi manje mele phuma up la mntwana Joe last year nano usayikhiphi happy kawo keep you happy sibali okay so manje wena x ayangimela wena yeah x2 ekuyawe nalo makshesho sorry bheka uthami manje ngizongitshela zona ukuthi ngingeda wena ungitshela ukuthi ngislow asikisa ngiyasikisa ngisho okay awuthami umuthi uthi umntwana uthi uzogaya happy maka grand because my this week uthi uyabhebhe maka grand uthi birthday ucherwaya ayiyona uzogaya happy yakho maka grand macala ngithi ngiphandele awuthami wena kephisathatha covi cap mntwana ale kepisi uyalifuna noma usiyalithatha angifuni ikepisi sinetha sorry mina ngilifuna ikepisi mina ngifuna happy yami result okay so mawuzomkanini ilare yakhe fedi ma next month da next month kuzoba next year kulomjito next month kuzoba next year okay feed guys because ngiyanizwa umntwana khona next month ngisho so mawuzomkaya happy umkaya akathenge enye futhi umkaya happy ngephanda usayephanda happy cabanga mina ngizolandwa abantu bayaphanda mapha awuthami
Angakayiphandi uyitshontsha ngiyamazi utshontsha kakhulu lo. Manje la nobani? Angilakhi ngawo Fidi la. Ngizongitshela zona. Nale headboard lena eroomini ngisola ukuthi woyishayile. Cabanga sengesikhathi sokutshintsha amayelo ntuzana wena sana. Washuthi unesikhathi sokutshintsha amahapi. So manje ngibulekile hapi phaka. Uyibole kanjani ngingekho? Asiringanga kanti asiringanga. Siringeni. Uma WhatsApp mina lo basiringile wena nini hayi. Nini khuluma awujami. Wona manje ukhulume kakhulu nobona manje ngiyashiselwa and uzokhala. Uyashisela shisela not lakini. Wena ngizositshela baba sifuna ihapi la. Ngiyakutshela. Awujami izintwana wena ngiyakuzwela. Ngiyawuthile. Awujami uyamona enzani untwana ningakunceda untwana akafuni. So manje ugawu uzofuna ngenkani kawo. Yami hapi uzoyikhipha kawo. And ngizosuka kancane ngangikho so angazi ma uyidala lento kanti uvayani kanti. Ephezulu usidalayo wena. Bethu ngazi uphandele phezulu kwami. Fidi masiringeni crane la masiringeni crane. Masiringeni crane khuluma ke sokugaya imali yakho macala uphume kimi Fidi. Amna kudala ngaphuma kuwe just my bese ngifuna ihapi yami because bese ngibona ukuthi mfethu kudala ungijika jika. Awuyakhuluma wena. Ungabuyeli and lo uzokutshontshela lo mntwana and wabona manje kakhulu lo. Tshontsha kakhulu. Awujami. So manje Fedi uthi ngikane imali. Phela manje intwana wabona manje angisakhuluma kaningi manje. Angithi ngithi this week ngimele ngikhiphe stock. Mele ukhiphe stock ngikhiphe month ayikho lapho uzongaya khona. Ekusay ayikho into stock wena. Imali le stock countwana wena uzozibona after. Umntwana abhema after. Bese yapiyabulala uzoyibhema after. Umgayi imali yakhe. Phela la akathuza kakhulu ngibheme ngife. Okay, awujampeka angithi manginceda wena la manje unukutshuphiza into. Phela usanginceda ungena mina kawo. Awungeni iqiniso. Awujam. Ihapi yamgaya. Stock sakho umtshela ukuthi baby akunamali. Ayikhonekile. Ayakhoneka today. Awona today but ne makusho wena. Kuye kusho mina kanti wena ucabangeni mokunjalo but. Hayi. Ucabangeni mokunjalo but. Nganga next. Khuluma nami phela umbhekela. Wena pa uzoyikhipha wena ihapi lo. Ya ungamshamiyekela. Awujam. Uzoyikhipha wena ihapi. Sokhomba mina sopa. Ubone kanjani? Khulise yimi yangiphaphela namhlanje. Khulise uwe ngoba yimi engikhulise wena. Afi. Uma hlalelo ngakhulisa mina wena. Okay, awujam ngifuna ringa ngapha. Awujam uzochifta team mntwana phela. Uzochifta ku-team futhi ngathi ungachief. Ngathi ungachief team. Ngchifta ku-team. Chief asigcwele ngayo macala. Chief. Awujam wazi namhlanje ngikhuluma udini ukukhuluma kakhulu. Sifuna ihapi. Esiringile ngithi next month kanti next month baba ngongitshela ama next month ngomhlanyela ufuna uphumela wena ufaka isandla. Awujam sifuna ihapi ngomhlanyela wena next month uzoyikhipha pheka wena nje isitoko sakho this week shama watwat lezaka leyo kawuntwana unozozibona nesitoko sakho plus awuca uthi bayenza uyakujolela uyakufebela bayakudlela whatever mara ukawuntwana izaka sibali amangana mali manje ukuthi bayamdlela vele so yazi wena wena sifuna imali yakho uzongikhinya uthiyami mawungibheke kahle phela uzenzani kanti ngizenzani ufuna ukubona uzenzani manje ukukhona mali inkinga ngishayani mina umuntu ngiyamnyeka ngizodila naye kahle nje athami ihappy sayifuna nje ngikuzwile uthe this week watwat bantwana uzogaya imali mntwana ne 1.8 this week ba yeah asithi Friday fair ba enze plan mfethu ukawufuna umgaya ngisho wena yini uzani zakho iwori happy futhi wena nephela sizokala iphela Fedi ngizoyibhayisa angiphela samazana so yangistapa ma yonkeni yangistapa pa azongibamba wena noma ngibamba awuchama ngicela ukuthi ngibani mara wena awukeni maybe uyazwa nje ukuthi kunomuntu awuchama ne awuchaka awuthushe wabona rodintsang feel wabona la ngeke ukuncede nje umntwana uyalwa uzogaya Friday uzongale mntwana le uzongaya wena happy uzoyikhipha happy mntwana ne Friday umgayo mntwana Friday uzogaya Friday futhi ngabe ngizothi Monday phela Monday yabona amzwele yantu kwamela utshontsha thengise zokhana ukukayini zakho uyatshontsha mina kanti utshontsha nami wena mothi ngiyatshontsha awuthami mina ngenzile lezo but mothi yaphanda wenzani kanti awutshontsha wena ngitshela imfihlo zami mina shoot ngifihlo zokutshontsha uyatshontsha bonakala lo awuthami Friday umgayi happy if awuna happy umgayi zakho angazaka mntwana wazi ngukayini awuna zaba mina ka ngifuna apho ukuthi mawivayile wayephanda ngifuna ibona athi ngitshele bheka athi ngitshele ukuhambana if umntwana akagayi ungayi phuma eboxini or ungayi so ispanisile uyicovila ngigaya ngicovile so manje wena wenzani mangibhaya kanti beyiphume kuphi eplastic so manje wena wenzani Friday uyamkhaya ngisho Friday zenenye wena next month kanti wena chinchindaba Friday yenzani baba Friday baba
Friday uyayifuna ngisho. Yeah, straight. ya uyifuni la uzoyithola fi And wabona manje wona Friday Yeah, awuchabe police mntwana ne. Now ku serious police for rehab likaw. Imali ungasho ukuthi ufuna yakho cause nawo bazokubopha. Wona ufika la uthi hey kunomuntu ongikoleta 1.8 awufuna ungibhadala. Umntwana uzoyikhipha imali. kanti macala wena wafika la uzosilwisa kanti wena Angilwisi nekho umntwana uthi ufuna imali yakhe ufuna into zamele zakhe. uphuma endabeni zethu Aphume kanjani baba? na usiringa grand indaba yethu Yeah, siringa grand talongshaya na yaqa kuto mashaya ka. Awuthi ngirengena awuthakupha. Uthini? Uthi kambani? wena ufunani indabeni yami Mina nokupha umntwana ungibhalisela umntwana ufuna into zakhe and wena awuthama ungaveli uzele ngeyitayile. Ngifuna straight ungangeni ngama side. awungeni ngama-side ngisha straight indaba yami ufunani Sifuna ihab. wena urupa Umntwana ufuna ihab ubize mina. Ngomle siyithole le hub. And ngeke sizwe ngawo. Thina uthi yami ngithola. angeke ngizwe ngami sobona phambili Sobona phambili. Awuthami wona manje ngivapela mntwana yami ukuringa ivali nangisazi ngeni. Umntwana uthi uzogaya Friday. So mina ngisazi ngeni. Awukhale ukuchiefta sithinta ngaphandle la asishayani nje yami. Noshana ngaphandle. Mntwana Friday umgaya into zakhe. Uzogaya Friday. And ngikutsheli kumele sithathe ikepisi. Angingayelethi mina la ku rehab. Zwisa mina ikepisi. Uyolibamba. Then lo muntu uyatshontsha lo muntu lo uzolithola ikepisi. angibheki so Ngibheka kanjani? Manje wangidopha. bheke kahle macala So manje uthama uthini? Eka Friday ihaphi. Friday. Yeah, straight. Yeah. uzonobani nge-Friday ngithi next month Ela mina ngiyakutshela ngithi Friday wena ungitshela into ongitshela yona. macala maya ngathi soyalo macala Aka ngifuna into Lexa Ubona nawe. kanjani? Ekuse sifuna izinto nje. Vele mzula ngento yami. Yeah. awusayitholi Awusayitholi ngento yami. Wabona manje uthami. Manje unyile manje uzomgaya. seniyangilisa manje Wena relax. Sabuyisa vele. Relax nawe. Sabuyisa Ngiyakhulumela vele. ufaka isandla kanti wezani wena. Ngicela ngishawe wena phela nawe. Funa apple yami nayi. Afeli ukhe sikhulume ke. Azongiyalisha. angikayi next Angikayi next. angithi yena uza ngamandla yalo isikora yena Ngiskora fele ngento yami. ungangibambi pa Umntwana ufuna Ngisikora ngento yami. Wazini? Ngikhala kumiyeka akubambe kancane. awungamyeka Angikhalela kumamba mntwana. Ungachita fele sibambana ngisho nawe unamandla fele. Awuthami. chief tasibona uthi yenza Baba ngifuna apple yami. Ngeke. Ngifuna apple yami. Awuthami wazini ngambani ne Friday ngomela umgaya. Angibona ngathi sikaza kakhulu Friday Monday baba. More Monday baba ngifuna apple yami. uyangitshela Ngiyakutshela vele. Ngicela ngento yami ehlanya wena. Hawu niyagula wena. so yazilwisa ebantwini masonke usha uhlekele pano uyi-netboy mayi Nginetball. yiwo Okay, awuthami. Awuthi mafra awufuna uchifta nyanga Thintana thintana. ngaphandle la shayana. Ne. So manje awuthami Friday. Now my brother athi kufonele imali, sikubhalele imali. the Friday ma chief Friday. sure Uthi Friday umntwana. Muzwe crane na ringa. Baba Friday. Friday Na ungayingukula relax Friday yangisho. sure Yeah. Ungaye ngokula ngento yami. Uthi uzogaya Friday, umgaya Friday. This Friday. Friday Sure. Yeah. Manje uthini? Ya baba Friday ngento yami. Uyavuma. Singalwisana ngisho. Ya Friday umgaya nje. afeli mina ngifuna inkulumo ungasazi ekhaya ungasangibizela amakhamera ngigaya into yakho Yeah, Friday uphuma kimi ngiphuma kuwe Yeah. feli Okay, it's fine. Yamthwala. Uyavuma. From now on yangi yakhiyaphela. Uyavuma ngisho mntana Friday. Yamthwala. Uyavuma Friday? Friday ngifuna feel into yami. Sure. Friday when we ready ntwana uzovela uzothatha into zakho. Sharp. Yeah. So manje ntwana ugranda ngisho. Mnandi. Mina ngitawukhalela ukuchifta sithintana. Awuthanga ngaphandle nothi la. Friday ntwana nomgaya into zakhe. Sure, ngiyabonga. Okay, ungavaya ntwana. And Friday makazi ntwana umeke sure umgaya into zakhe. Lezinto zakho. feli Sure. Yeah, uvaye grand. Okay guys, yo angazi ngizothini wafethu. So yeah, amajita tshana ngamahapu. Njayami uzizwa kanjani fethu? Ntwana uzogaya Friday because wabona ukuthi disappointed ulithola ngempela. Umntwana ngiyamcabi ungibamba ngesicuro. Ngesicuro ungibamba ngesicoco le. Yokubamba Ngikaya yokuthi. into zami. Okay, so fine my Friday mayifika wena make sure into zakho ziba grand. Straight. Nalento ukuthi sesikhateni ngenzani esikhateni ngifike ngithi ngifuna apple esikhateni. Imali. Yabona ngeke bangicobise. Imali bazobuza ukuthi Unuzwana ubani kanti? Unuzwana ubani la ndihapi? 1v1. Uyi-1 la. Sure. Into ibe simple biza mahata ihapi. Bafethu this support black is 2.0 guys. So sifuna ukuvala show
Ngiyabonga ntwana nifo ungibiza nje yami ngithola. Yakhuleka kuva igrand ne. Ungaphuma kanje mfethu. Sure. Hey bafethu, this is boy Blackest 2.0 all the way from Calfontein Extension 2 guys. Bonga cool for your support guys. Make sure you subscribe, like, do the most. Thank you.